yomakhelwane, inkaba yomalume, nezinye izinto ezilandwa uwe sisenkabeni yakho zokuhlala ukhuluma izinto ezinegative isidingo singekho. Uyezwakala bonke ngenxa yokuthi uyakhohlwa ukuthi ulimi lwakho luyadala. Njengoba kade kusisi ubaba uMntambo la baningi sebehlelwe ngamazolo manje. Abanye babo ngeke bawabone kusasa, kodwa emva kwenyanga azovela. Abanye kupheleni konyaka azovela bese uyakhohlwa ukuthi aqhamukaphi. Kanti kwakhuluma isibusiso phezu kwakho. Amen. Asifundwe eZekhiya chapter 16. Amen. Isihloko sithi umfazi ongathembekiyo. Verse 1. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yazisa iJerusalema izinengiso zalo. Uthi, isho kanje inkosi uJehova kulo iJerusalema ithi, ukudabuka kwakho nokuzala kwakho kungokwezwe laseKhanani. Uyihlo wayengum'Amori, nonyoko wayengumHethikazi. Ekuzalweni kwakho inkaba yakho ayinqunywanga ngosuku lokuzalwa kwakho. Awugezwanga ngamanzi ukuba uhlambuluke. Awuhlikihlwanga nakanye nosawoti. Awusongwanga nokusongwa. Awuhawukelwanga yisu ukuba wenziwe lokhu kuwe. Uphathwe ngobubele, kepha waphonswa endle. Lokhu wanengeka ngosuku lokuzalwa kwakho. Amen. Awufunda verse 8. Yewubuthakathaka benhliziyo yakho, isho inkosi uJehova. Lokhu wenza zonke lezi zinto, izenzo zowesifazane oyisifebe esingazibambiyo. Awusithandazele. Liwilema ingcolizwi lakho liphileni lamandla. Ngalonto lokusha sisole siyale siqondise. Singabantwana bakho uyakwazi ukusifanele babo lamandla konke. Siyalamukela ngokukholwa kuNkulunkulu wethu ongcwele ngoba ukusizakala kwempilo yethu ukushintshwa kwesimilo nakho konke uNkulunkulu wethu ongcwele ukulungisiswa nokuhlanzwa uthezweni lakho sesigezekile. Sihlanzekile ngezwe likhulume kithi. Siyabonga Baba namanje esenegameni likaJesu phinde ukhulume emoyeni ngcwele siphambi kwakho inceke yakho uNkulunkulu wethu onamandla onke. Membathisa inkazimulo umfihle Baba wethu onamandla onke. At the sound of his voice masikuzwe sikubone egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi umuhle futhi ulungile. Wenze ukulungile wena egameni likaJesu. Siyabonga udumo malube kuwe ngoJesu Inkosi. Amen. Ngiyathanda ukuthi sinikeze le ndawana isihloko sokuthi ukwethembeka komzalwane nokungakethembeki komzalwane kuyilimaza yini. La sifunda khona sithola isihloko esihle, ungaze usibuke kabi sihle, esithi ukudabuka kwakho mhla usindiswa. Ukhona izinto esingenziwa ngakuwe. Ukhona izinto owathi mawusindiswa zasala ichumile. Zachoma njengepayipi lakamasipala. Yabo zonke lezi zindlu zinepayipi elilodwa. Labo forum abalayite bethona. Baserviswa ipayipi elinjani? Elilodwa. Uma usukhathelona awasangena amanzi. Ayadlula ngene kwenext door. Manje ke ngiqonde lapha emini ukuthi uNkulunkulu akasize ukuthi ngenxa ukuthi usubizwa ngesigaba esisha akube khona phela izinto okhule ngazo kufaka ingqanyo.
Asizukumemeza kuyezwakala. Uma nithi ukudabuka kwakho bese libana unyoko noyihlo. Kunezinto ezithole lapha konyoko okhulu. Zakhona bawe kweqisa umlilo ungazi. Wazi wasindiswa nazo zikhona. Wathi nomsusindisiwe awangatshela ukuthi lahla phela. Noma ulahlile washo ukuthi ezinye wakhula ngazayo inqamukanga. Webona siya ngamabomu kuverse 8 ukuthi uma uthola lezi zinto zikwehlela usindisiwe. Zikhomba ukuthi inkaba inqanyulwana. Awukwazi ukuthi usindisiwe. Waba umzalwane uyithola uyizwe. Hafu umzalwane hafu izwe. Kodwa kugcine kube yizwe oversee ukuphila kwakho. Isizathu inkaba kayinqunywanga. Ngoba kuyanqunywa abangcwele. Uma uthola uJesu inkaba iyanqunywa. Uma uthola uJesu izinto zayizolo ziyanqunywa. Haleluya. Bayezwa bazalwane. Angeke uphile nezulu kanti usaphila nento zayizolo. Zikulandela noma ulele. Namaphupho lawo siwaphupha uhlala uphupho uyihlo omkhulu. Akhomba khona ukuthi khona inkaba enganqunywanga. Ngicela uwehla kancane la. Ngikhulume lokho. Kuyokusiza nawe. Amen. Angiphinde ngisho amaphupho. Ungaphuphi uyihlo omkhulu uphile uyimzalwane. Hawu. Uphupho antu wakhe kade washona. Hawu. Ufuna nokuwe. Angithi sowafa yena. Nje. Wena sowanqamla imkhokha yala ekhaya. Manje bangena kanjani labantu? Kunezinto efashela ezilandwa uwe. Ngale kokwenza umsebenzi. Inqondo yakho kayisuki lapha endombeni. Nkosi yami. Cha uyozuyizwa lento enkhuluma ngayo. Inqondo yakho ayinjani? Uma kwenziwa izinto nawe ukhona. Ezinye idala ukuthi imali yakho wena ungayanga usegoli hamba phambili. Ukhiphile. Oh my God. Imali yakhe organize zonke izinto abasebenzi lapha emakhaya. Usebenza bani? Bese izinto banqumele wena kunjalo. Ube ubani okhipha imali? Ushutha uhlanganyelanga? Uhlanganyela ngoba imali yami ngekile. Siyahluleka la ukuthi siphume geleke. Ukuthi zihlobo ukuthi umama unjani kodwa uma ekwenzisa into sowanqunywa kuyinkaba mhlalise phansi. Lapha ngisafiki mama. Nganquma phambi kaJehova. Yes. Ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Yes. Cha lokhu kuyenziwa nganquma phambi kaJehova. Into ongayicela imali yama-braai pack nempuphu. Yep. Kodwa le mbuzi nokunye cha Angenelani. angisangeni khona. Yes. Ngeke ngikwenze lokho. Siyesaba ukuyisho lo. Sinengxaki sinjani? Siyesaba. Masinganganyelwa ukuthi ihlobo yithini. Yep. Le mpilo ngeyakho. Yep. Uzoma wedwa. Nquma isikhathi sekhona. Yep. Inkaba inqunywe kuwe. Ngeke inqunywe kama wakho nomama wakhe. Ungathi mayinganqunywanga kubi besuthi nawe mayinganqunywe yakho kumama wakho. Nkosi yami. Bakhona bazalwane. Ngifuna uyizwe le ndaba. Inkaba yakho ngosuku lokuzalwa kwakho ayinsikwanga. Akekho umzalwane oyinkinga. Njengomzalwane ukuthi noma esesindisiwe kodwa lapha emasikweni ungene wathi shi. Bakhona bazalwane. Omnyaka ngenanga ngezinto eziningi emasikweni kodwa ungene nje ngemvela kaphumi. Angiphi akanjalo mzala. Ngene akaphumi. Uyabona ungambona emhle kodwa lapha emasikweni ungene shi. Uphila khona. Uyikho konke kwakhona. Okudinga ukuthi manje uze kulanda wonke ungosibazokuthuka ngizomlanda ke.
Ya, ngcono ulanda umpongo sizokuthuka kithi. Uma suthukana mase kusho. Bese esho lokho engikusho. Yena uphiwe ukuthi akasho noma angithi uyathukana umpongo semanje. Uthi mangafuna ukuzwa ungcona kwenze njani? Akuthuke. Uyazwa uyamazi umpongozi wakho. Uyibiza qala umlomo. Umpongozi. U-MS. Uyambona. Mawungasindiswa uyakuthuka. Ehle kulupita kuthuka uzosindiswa. Uyayizwa lona? Ya ngoba awufuni ukuzwa ukukhipha ngenkani esonweni. Yabona esono esikhuluma ngaso asizwakali siyisono. Sizwakala sengathi uyahlambalaza. Uma lithi iBhayibheli umuntu ebuKristu isidalwa esisha. Alisho kunye. Lisho kimi nakuwe. Iba isidalwa esisha ubona umhlaba wonke. Hayi ukuthi ube isidalwa esisha sokuthi mhlaba unomsebenzi othile. Mhla sisenkonzweni nakwi-conference. Mhla kunomsebenzi ukhumula idule elimama ufake elinye lesishweshwe. I-right lona. Akuhambe. Ukhomba ukuthi inkaba kayisikwa. Buya kimi silungisele ndaba. Nisekhona? Uma inkaba ingasikwanga awukwazi ukusindiswa. Ngizwena awukwazi ukwenza njani? Ufanele usikwe yini? Awufunda amakhosi esibili. Chapter 5. Amen. Sithole uNaamani indoda enamandla uyalwa lo mfowethu kodwa uhlulwa ubuchopho empilweni yakhe. Yini sizathu inkaba isikwanga? Noma esetshela ukuthi izicwilisa kafuni ngoba inkaba yepride imphethe. Ndakakhulu U-Elisha uphilisa uNaamani. uNaamani induna yempi yenkosi yase-Aramu wayengumuntu omkhulu phambi kwenkosi yakhe. alisona wayento njalo Omkhulu phambi kwani kwenkosi yakhe. funda Othusekayo ya ngoba uJehova wayenikile i-Aramu ukunqoba ngaye. uyazi ukuthi unama-powers angakanani kodwa yini emhlulayo funda Futhi wayeyiqhawe elinamandla. yebo Kepha wayenochuku. yebo wayinani uyabona uphiwe zonke izinto ulwa ngayo yonke indlela ongacabanga ngayo kodwa inkinga yakhe yini la unabazalwana banje akhuluma wonke ama-times azacisha ginqe kodwa inkabi inganqunywanga nalona amani into efanayo nisekhona wayithi mayiphuma eginqe umhlaba kodwa mayibuye kuye sethwele yini inkinga yakho uchoko lungiphethe uyabona uchoko esinye isilwane nje singachazeki nesingafuneki size sisondelane nawo antu uyabona uchoko umsebenzi walo aludingi ukuthi nize nixhawulane Yebo. lo muntu mayihleli lapha ya sonke la siphuma sinanzi uyalonta ilulu kanjani nabo umzalwane mayengafuna ukunquma inkaba lo unganqumi kwakhe inkaba uthelela nabanye ngoba ukwenza kwakhe uthelela nabanye esebanquma ini ngendlela ayiphatha ngayo nangendlela ayithola ukuthi lezi zinto ayizo angeke ngoba phela ungakhohlwa ukuthi ngumuntu oyedwa sonke siyalimala anengizwana ngumuntu onjani sonke sinjani angifuni ukuhamba nawe sengathi sijaye emoli bamba ngesandla ufunda uJoshua 7 ngifuna uyibona le ndaba yenkaba ukuthi uma kuthiwa nquma inkabi nqume ungathi mawunquma inkabi, uthi wenzela umfundisi. Yebo. Usilimaza sonke.
Amen. Amen. Joshua 7. Qala kuwanifunda kakhulu. Icala lika-Akhani nesijeziso sakhe. Njengoba abantwana bakwa-Israyeli beqa ngokuqalekisiweyo, lokhu Akhani kaKhami kaZabhidi kaZera Ya. owesizwe sakwaJuda ethatha kukho okuqalekisiweyo. Indoda eyodwa ngithi nayiZulu. U-Akhani yena funda. Impithelo kaJehova yabavuthela abantwana bakwa-Israyeli. Bayenzeni ke? Bavuthelwa yintuthu. Bengenzanga abazi lutho futhi. Funda. UJoshua wathuma amadoda asuka eJeriko aya e-Ayi eliseceleni lakwaBhethi Aveni ngasempumalanga kwaseBhetheli. Wakhuluma kuwo wathi, "Khuphukani nihlole izwe." Amadoda akhuphuka ahlola i-Ayi. Abuyela kuJoshua athi kuye, "Mabangakhuphuki bonke abantu. Makuhambe amadoda kungathi 2,000 noma 3,000 alichithi i-Ayi. Ungabakhathazi bonke abantu ngokuya khona, ngokuba bayingcosana nje." Wase kukhuphuka khona abantu abayizi3,000, kepha babaleka phambi kwamadoda ase-Ayi. Amadoda ase-Ayi abulala abantu abangama36, abaxosha esuka phambi kwesango aze afika eShebarimi, ababulala emthambekeni. Izinhliziyo zabantu zaphela amandla, zaba njengamanzi. Ya. UJoshua wakephula izingubo zakhe, wawa ngobuso emhlabathini phambi komphongolo kaJehova kwaze kwahlwa. Yena namalunga akwa-Israyeli bathela uthuli emakhanda abo. UJoshua wathi, "Maye Nkulunkulu, maye Nkosi Nkulunkulu, ubaweliseleni iJordani nakanye labantu kuba usinikele esandleni sama-Amori usibhubhise na? Sengathi ngasaneliswa ukuhlala ngaphesheya kweJordani. Oh Nkosi, ngiyakuthini? Laba bakwa-Israyeli sebefulathele izitha zabo na? Ngokuba amakhanani nabo bonke abaKhilezo bayakubuzwa basihaqe, Ya. banqume igama lethu emhlabeni. Yebo. Uyakwenzela ntoni igama lakhe elikhulu na?" Jehova wathi kuJoshua, "Sukuma, uweleni kanje ngobuso bakho na?" Ya. U-Israyeli wonile. Ubani Israel? Unjani? Wonile. Angithi wona u-Akhani yedwa. Kodwa bonke sebenjani manje? Funda. U-Israyeli wonile. Yebo baqile isivumelwano sami engabayala ngaso. Yebo bathathile nakukho okuqalekisiweyo futhi bebile. Baqambile amanga, bakubeka kweyabo impahla. Ngalokho abantwana bakwa-Israyeli abanakuma phambi kwezitha zabo, bayakufulathela izitha zabo ngokuba sebeqalekisiwe. Lonke ibandla lisami phambi kwezitha zalo. Kwamthandaza usasebenzi. Kwanto eyenzekalayo isenjani? Ngenxa umuntu onjani? Ophakathi ebandleni. Number 2, alitshelwanga ngalo Akhani ukuthi sihamba naye nje usentshontshini. Uyabona kunganqinywa kwenkabi ukuthi kusilimaza sonke. Bayezwa abazalwane. Uma ulibona ibandla lingakhuli, ibandla lingayi lapho elibizelwe khona, ibandla lingaprogresse intweni zonke, kukhona abambalwa abangayinqumanga inkaba. Bayezwa abazalwane.
uJehova anandaba ukuthi nisonke ngokuhlukana. Uhlanganisa konke kuleyo ndawo. Athi nintshontshile. Funda. Ngalo abantwana bakwa-Israyeli banakuma phambi kwezitha zabo. Bayafulathela izitha zabo ngokuba sebeqalekisiwe. Angisayi kuba nani uma ningachithi oqalekisiweyo phakathi kwenu. Oh. Usiyaphuma uJehova ebandleni. Uthambise kunjani? Salani nodwa nesiqalekiso senu. Umuntu onjani? Uyayibona inkinga esiba nayo. Ukuthi sigcina sinesiqalekiso. Ngaba mbalwa. Cishe noma ababili baba noma bathathu. Abenza izinto kunganakekeli. Endlini kaje bayajwayela izwi. Kuthi malifunda athi angisaqala lokho anginendaba nayo. Athi ngathi usibani uyakwenza. Kanti ubulala ibandla. Ayivimhlungu le ndaba. Angisezulwa nana ngeke ngisaphuma nayo. Hambani ibonele. Uzoyithini le ndaba. Uyombela kanjani uGoliath nje? Utshwala bunjani izukudakwa? Simfunda ngamabomu uChapter 8 ukuthi kukhona izifebe wena ucabanga isifebe silala nendoda. Unezifebe zethempele izifeba nakho konke. Okuyisinengiso phambi kaJehova. MawuJehova engasekho. Bayezwa bazalwane. Kuningi ogcina usufeba nakho. Ube nenzondo. Ube namanga. Ube nokubukela abanye phansi. Ube nempakamo wena. Uzobe nendaba ukuthi angitshelwa usibani bani. So ufebe ngalezo zinto. Athi uJehova niyefana nakho konke okwenziwayo. Bayezwa bazalwane. Ninjani manje nje? Funda lapho uJoshua. Sungcwelisa abantu uthi zingcweliseni ingomuso. Zingcweliseleni ingomuso. Ngoba uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho kanje uthi kukhona oqalekisiwe phakathi kwakho Israyeli. Awunakuma phambi kwezitha zakho. Ningakakususi oqalekisiwe phakathi kwenu. Lalela, ngenezisha. Umzulu wedimoni uzoma. Ufanye nisuso oqale. Nilibisi igama likaJesu nize niyeke. Ningenzi lutho. Nithandazele umuntu engaphili. Bese athi idimoni lingcono kunani. Kanti ukhona umuntu onganqumanga inkaba. Wathatha izinto eziqalekisiweyo. Waphila ngazo. Bayezwa bazalwane. Ngoba lezi zinto lezi eziqalekisiweyo uthola ukuthi abazalwane sebazi bayijwayela. Niyangizwa? Sebazi bazenze njani? Uthi uma usujwayela into yesiqalekiso awusakwazi ukuyikhuza. Hallelujah. Amen. Awukwazi ukwenza njani? Angibuze nje. Inyanga iphelile ngithi? Akho sijumbana abakulethele so. Hawu. Ngeke vele uve. So sijumbana nje baphonse. Abafana. Ka 250 bathi le 250 right. Ibe suzoyithona uthi uyazi ngibona ubani kodwa. Lo 200 sengiyokwenza okunye. Kanti usuthatha isiqalekiso usivalele ekamereni. Bayezwa bazalwane. Uma lento usuyivalele ekamereni uzoyikhipha kanjani? Bayezwa bazalwane. Amen. Kunezikhathi zokuthi ungazuthethe. Kodwa le ifuna uxoxa. Uyabona usuze wezwa kahle ukuthi inkabi inqunyile. Ushingubo inikwe ingane yakho. Ayibo.
kanti nawe yavela esiqalekisweni uyizwe igqoka ukuthi hayi le ngathi ayifanelani nami ngezithusa nje umzimba wami ngisoyenze njani le uyidlulisele kwabanye ngoba ngeke ugqoke isiqalekisho unqunywe inkaba niyangizwa angeke usigqoke isiqalekiso noma ngesenziwe ingane yakho noma umyeni wakho unqunywe ini haleluya funda kusasa niyakusondezwa ngezizwe zakini kuya ukuthi isizwe asithathayo uJehova sisondele ngemindeni umndeni awuthathayo uJehova uyakusondela ngezindlu indlu ayithathayo uJehova iyakusondela ngabantu kuya kuthathathwayo enokuqalekisiweyo ashiswe ngomlilo yena nakho konke anakho ngokuba eqile isivumelwano sikaJehova nangokuba esebenzile ubuwula wa-Israyeli. Joshua wayesevuka ekuseni kakhulu wasondeza u-Israyeli ngezizwe zakubo. Isizwe sakaJuda sathathwa wayesesondeza imindeni yakwaJuda wathatha umndeni wakaZera wawusondeza umndeni wakwaZera ngabantu wathathwa uZabhidi wayisondeza indlu yakhe ngabantu u-Akhani kaZibhidi kaZera osizwe sakaJuda wathathwa uJoshua wayesethi ku-Akhani ndodana yami akamnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli kaZimuri uvume kuye umtshele okwenzileyo ungamfihleli u-Akhani wamphendula uJoshua wathi kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenza ukuthi nokuthi ngabona empangweni ingubo enhle yaseshineyari ubona ini Antihle futhi. ukuba kwehlo into yezwe imbi noma ayibone emehlweni ungathi njani imbi ngoba wena umuntu obusisiwe funda ngabona empangweni ingubo enhle yaseshineyari namashekela ngamakhulu esiliva nesigaxa segolide esinesisindo esingamashekeli angama-50 ngakufisa wenze njani yabona ke inkinga esilimaza ebandleni uhamba uhala zonke ukhomba khona ukuthi le nto nayo iqalekisile lokhu unganeliswa kwakho uzubuka into ezezweni uyifisa ngendlela oyifisa ngayo lithi iBhayibheli usuyithathile uyezwakala phela ukufisa kwakho wena izinto ezingafanele uyithathile ibele ngasho kanjani uJesu ethi ungafisi inkosikazi yamakhelwane wakho mawuyifisa usulalile nayo ngoba inhliziyo yakho ilapha ayifisi izinto zezwe ngoba uyobulala ibandla lonke funda ngabona empangweni ingubo enhle yaseshineyari namashekela ngamakhulu esiliva nesigaxa segolide esinesisindo esingamashekela ngama-50 yebo ngakufisa ngakuthatha bheka ukuthi usiwe emhlabathini phakathi kwetende lami unjani uyabona ukuthi ukuthukuse kahle wazokufaka ngaphansi kwenhlabathi kodwa etendeni kunezinto abazalwana abayifihla ekamereni nithandaze ngiginqike impendulo ningayitholi kanti umzalwane uyazazi uthi ngafihla iketela la ngilisebenzisa ngoba kubanda afihla amashiti ayangisiza
ngathola ingubo zalapha kwaMsa bangilethela 4 abafana wafanga ngikhiphe u6000 bangikhiphe u500 mawulela ujuluka sengathi uyafa kanti lesi yasiqalekisa bayezwa abazalwane siningi phela izinto ezifaka isifo ekhaya bayezwa abazalwane ezifaka ukufa kuphi kulabantwana bengapholi ube nefree engapheli la ekhaya kanti usathana ufuna izinto zakhe la ukhona ungayinqumanga inkaba Hey, uNkulunkulu baba. bayezwa abangcwele Amen. babazalwane khona Amen. ayikho into ebuhlungu njengale yokukholwa kodwa inkabi ingangqondo ungabi namahloni nento ethathwe noma kanjani bamshisa akha bamshisa nengane zingazilutho wafa konke nenkosikazi neimpahla zakhe bafaka umlilo yini sizathu kushisa isiqalekiso uma sesibulawa awusali wena ngiyangizwa ngoba asikwazi ukufa sodwa kanti silandwe uwe kufa kube khona abafayo la ekhaya bakhona bazalwane inkabi yasikwa uyisike konke okumnandi phansi kwalelizwe usiku lahle kude uwe nje ungabi nandaba ukuthi namhla ngibona okuthile okunye ngathi kuthandwa ngamehlambi uJesu uthe sika inkaba uyezwakala uzukholwe kahle nilalele sonto awuyisiki ngoba nakho ufuna ukuyibonisa kubantu ukuthi ungcono kuyindlela umuntu okholwa ukuthi inkaba mayizwe njani uyabona nje kuya ngezwi lenkosi amadlozi basawakhuluma esontweni ngiyangizwa basinjani afuna nabadlozi kubantu abasindisiwe bakhona bazama Amen. ukwebiwa kwezinto bakhulunywa endlini kaJesu kodwa namanje sisakhulunywa into eyodwa mawungashiya ifoni nje lapho uyele ophuza manje kuyingasele i-right leyo nto uyabona inkaba ingunywanga Yeah. sizophenduka nini Size ngoba uJesu sebuya nje seka semnyama. asithole inkaba engangunywanga mele ukutshele phela uJesu njengeka memeze uyovela fike azobheka abankabi inqunyiwe Baba. mayinkabi inganqunywanga usala nezibuko My God. awubuyele kuNahamani lapha kwamakhosi esibili ngifuna siphuthume silungisele indaba naye wayenamandla ayikho konke kodwa ehlula uChoko unezinto nawe namhla baningi ngiyabezwa khona uright uyakholwa uyathandaza uzile ukuthi kodwa khona uChoko ukwehlula Nkosi yami. Smart. funda chapter 5 amakhosi esibili Amen. qala verse 2 Ama-Aram ayephumile ngamaviyo abuye ezweni lakwa-Israyeli enentombazana encane yayiyintokazi yomkaNahamani yathi enkosikazini yayo sengathi inkosi yami ingaba phambi koprofeti oseSamariya khona ibiya kuphulukiswa iyawuphulukiswa yena oxhokweni lwayo yangena yatshela inkosi yayo yathi intombazane yasezweni
lakwa-Israyeli yasho ukuthi nokuthi inkosi yase-Aramu yayisithi iyakhona, ngiza kuthuma incwadi enkosini yakwa-Israyeli. Wasuka wahamba namatalenta 10 esiliva nezinhlamvu eziyisithupha zegolide nezingubo 10 zokuphendulela. Waletha incwadi enkosini yakwa-Israyeli ethi, manje lapho incwadi ifika kuwe, bheka, ngithumile uNahamani inceke yami kuwe ukuba umphilise oxokweni lakhe. Lalela la kwenzeka imistake la. Indaweni wrong. Iya incwadi endaweni Wrong. inkosikazi kaNahamani itshele lo baba. Yebo. Kade buya khona ukuyolwa noIsrael. Manje njobe ehluthwe ngani nje. Ihlutha ngokuIsrael ehluliwe. Yebo. Manje njobe ehluliwe nje sekuthathwa incwadi manje. Yiso enkosini esavuza igazi. Lokuthi ngihluliwe la. Yebo. Yikho uzoyizwa ithetha. Etha umuzwe kuNahamani ezongithukuluza. Nkosi yami. Ufuna ukungena ngendlela usho ukuthi mina nguNkulunkulu wini ophilisayo. Yebo. Kanti indaba izoshesha ifike kuEliya. Okay. Hayi ukuthi kwenze njani. Le ndaba ibingamfuni inkosi yakwa-Israyeli. Ibifuna umuntu owanqunywa inkaba. Kuyazwakala. Kunezinto ezingabafuna abantu abanganqunywanga ini. Bayezwa kancane. Ngoba lolu qoka yinki inyanga engafikanga. Akho dokotela ongafika. Kodwa bensanga lutho ngoba ingaba zabayibunyiwe. Nkosi yami. Angiphinde nisekhona. Uyabona ngithela ngicabanga lesini. Ngithi ngifuna ukuxwayisa abazalwane ukuthi uma imfundisi ingekho Yeah. usenkingeni. Yeah. Ngolwesithathu bekukhona imbizo lapha endlazilwane lula. Ngohle nokuphathela izithombe zakhona. Kunembizo yamakholwa abefundisi bonke bala eGauteng. Badidiseliswa idigital le eyisayinwe Ramaphosa. Uyabo efuna ukubophelela esakeni elilodwa lokuthi wonke umuntu omfundisi akaregister kulento okuthiwa iNPO. Okay. Uyezwakala. Amen. Kuyiqiniso ukuthi iNPO iyona register. Yebo. Kodwa manje iphethe ama-principle angekho mnandi. Okay. Ngiyangizwa. Okay. Avuna kakhulu government. Okay. Izinto oyishoyo nozoyiphila ngeke uphile insindiso. Uyophila ukuthi ugovernment uthini. Ube umuntu wesikhathi. Ngiyayizwa. Izwi leli uzowakhetha amavesi. Ngibheka ke lolu sizi. Yeah. Lwabazalwane abafuna ukusonta bengafundiswanga. Angeke ngithi ayikufice ke lento. Nenkaba inqunywanga. Wena inkukhu ziyophela kwakho. Ukhomba amabhadi kanti inkaba uyibuyisele sinqunyiwe. Bashudula befundisi lapha balwa. Bafuna ukwazi lokhu kwenziwa kanjani, kuregister kanjani lokhu nalokhu. Ayikho into ozothi uregister njani. Indaba yokuthi lento ka 6 ingena ngendlela eyiningi. Futhi nasebandleni iyongena ngabo labanganqinywanga inkaba. Bangizwa kancane. Uyabona nje ukunyakaza nje, ukunyakaza yini? Unyakaza wona le ndaba. Yokuthi inkaba inqo. Amphinde basangikhulume le ndaba, ningilalele wona. Ungacabanga ukuthi uTrump lo yisiphuphu. uTrump ufaka iplaki yokuthi aphehle umhlaba. Kuze kugcina kubuyele kulento efuna uSathane. Uyabona ukuthi uma upetrol ungasekho, ngizweni upetrol unjani?
Uqhamuke usathane sefaka ibuko nekepisi. Athi ngitholi iselisha lokuthi upetrol uzokwenzeka wehliswe futhi ube u5.50 rand. Kodwa bazothola abana lenamba. Ngizweni kahle. Mina ngitshela iqiniso. Abazothola ibaphi? Usuhlupheka kanjani uzuyithatha? Ngoloma nani? Awuzukuyithatha na? Uyokhetha ukuthi udle kamnandi unyaka wodwa ufike inguna phakathi. Unokuthi unqume kahle ukuphila kwakho. Nikhona esontweni. Kwaliwa lapho kubongwe lezinto, kwaliwa nababishop abakhulu nabaka-government nabasuke eParliament. Bangithatha bathi angiyokhuluma lapha kuyipanel. Ngithi ngeke ngikhulume le nto ngophela mina ngiphethe amandla. Futhi ngeke ngiphendule la ngoba isizathu senu ngiyazi ukuthi ngicuphe ini. Uyezwakala? Kodwa nje lento enikhuluma ngayo le enenza amakhanda ajuluke. Isezwini lani? Lenkosi. Awufunde lamavesi amabili. Isambulo 14. Awufunda 4 to 6 apha kubuyele u18. Ngiyadlula nje. Mina ngifuna ukubonisa ukunganqunywa kwenkabi kwawena nje ubuthanda ukudla kanje. Sanibonani. Uthanda amasausage ne-toast. 14 qala ku 4, 5, 6 funda. 14 verse 5, 4, 5. Labo yibo abangcoliswanga isifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandeli udlu noma liyaphi. Labo bathengwa ebantwini babe ulibo uNkulunkulu nakulo iwundlu. Ukhona uhlobo lalela. Ukhona uhlobo olufanele luthengwe ngesikhathi sendlala. Awuthengwa kumnandi. Fanele uthengwa ngesikhathi sani? Nesikhathi sokuhlula. Kodwa kutholakala ukuthi uthengwe uJesu wakuthengela uNkulunkulu. Awuqedanga funda. Labo yibo abangangcoliswanga isifazane ngokuba bayizintombi. Labo yibo abalandeli udlu noma liyaphi. Yeah. Labo bathengwe ebantwini babe ulibo lukaNkulunkulu nakulo iwundlu. Bathengwe kuphi? Ebantwini. Khulumani bathengwe kuphi? Ebantwini. Uyadinga ukuthi uthengwe phi? Ebantwini. Hayi ukuthi uzothengwa kuyi. Fa ukhethwe phakathi kubantu. Uthengwe. Uthengele uJehova. Funda. Nasemlonyeni wabo akufunyaniswanga amanga. Oh. Gabana sici. Yeah. Ngase ngibona enye ingelosindize emkhathini wezulu. Inevangeli eliphakade lishunyayelwe kwabahlezi emhlabeni. Lalela. Lengilosinandi bazalwane. Khulumani lapha. Akhona amavangeli aphelayo. Akhona amavangeli akhonjwa kubantu aphele afe. Kodwa lengelosi yayinevangeli elipha laphakade elingapheli. Okay. Kuyezwakala. Hallelujah. Umuntu obengabe unqunyelwa lezi zokuthi into yakhe ingapheli. Amen. Ungabe yinto esitayela. Amen. Nilalela. Hallelujah. Yabona nabokhuluma iqiniso uyingcwelise nje. Ukho konke ucela uNkulunkulu akungcwelise ngoba ukhuluma iqiniso. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Chapter 13 ukhona lapha. Wabuyela khona uqala ku verse number 12. Amandla onke silo soqala sawenza phambi kwaso.
sayenza ukuba umhlaba nabo bonke abakhileyo kuwo bakhuleke kusisilo sokuqala esingozi yaso yelashwa. Senza nezibonakaliso ezinkulu size senze nomlilo uphume ezulwini wehlele emhlabeni phambi kwabantu. Futhi sibadunyise abakhileyo emhlabeni ngezibonakaliso esazinikwayo ukuba sizenze phambi kwesilo. Sithi kwabakhileyo emhlabeni mabasenzele umfanekiso isilo ebesinenxeba lenkemba kepha sasinda. Zanikwa futhi ukuba siwuphi umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Wonke abanjani? Umfanekiso wabo bezwe kanjani? Awumile ngisize kancane. Le ndaba uthi abangakhuleki esilweni esingudevil esidala izinto zonke emhlabeni wonke, hayi South Africa, umhlaba wonke unezinto ezibekiwe. Ngeke usahambe eEurope ngithi nepassport ekuyithola ungenalo luphawu. Uyezwa kahle? Amen. Awukwazi ukuthenga imoto ungenalo ini? La usebenza khona awukwazi ukusebenza ungenalo ini? Uphawu. Fanele ube nani la? Awuboni into yokufundiswa le yokuthi uqaphele ukuthi zikhethele wena ukuthi ufuna ukuphila kahle okwesikhashana noma ufuna ukuphila ingunapha uyaluthatha noma uluthatha lukubamba ngeinto zakho. Uyabona nje mawuthi ugesa uthini amanzi awuwathuli ngenxa ukuthi uphawu unjani. Anti amanzi ayadingeka, ukudla kuyadingeka. Manje ke kuyonquma wena ke. Akashongo yini uJesu ukuthi lokho engisho ungabi ngokhulelwe nona ingane encane. Nkosiyami. Ngikhuluma nani? Amen. Akuke eBhayibhelini lokho? Usho ukuthi wayedlala uJesu la. Wayesho ukuthi leyo nto iyofica wena. Nansi ngifikile. Unezinto ongeke uzenze mawupha ulunjani. Balalela bazalwane. Amen. Okufanele ufundiseke ngayo. Ngeke kumfundise umuntu onkaba inqonywanga. Uyakutshela ukuthi lo baba uyagula. Ngeke ngasithengisa inkwamina. Ngenxa yento zakhe uyadlala. Ingane zami ziyalamba. Nkosiyami. Ngiyoyithatha le nto mina nginemali ebhenki. Ngeke iphume, usho ngahlala nemiliyoni. Angeke iphume. Nkosiyami. Ibanjwe uphawu. Olushiwo nje. Wathi kulezi nsuku kuyokwenzeka le nto. Funda. Zanikwa futhi siwuphi umfanekiso wesilo umoya ukuze umfanekiso wesilo ukhulume. Senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Yebo. Senza futhi ukuba bonke abancane nabakhulu nabacebileyo nabampofu nabakhululekileyo nabayizigqila bazi bekuphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo. Yebo. Ukuba angabikho ngathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu. Mahabi konjani? Nomlenze njani? Mayenjani? Usho ukuthi isinko sigciniwe wena. Linda ukuthi kufikele nto. Njengoba siqalile nje. Ukuthi lapha eMiddle East unezinto esingasakwazi ukuyithola sesuthola kanzima upetrol. Ungeqolo ngathi ngelinye ilanga masikhuluma ngale ndaba. eBhenoni uzogibela ngo-100 ubuye ngo-100 uyodinga ukuthi uzobe nophawu uzubuyele ku-20 futhi kuyofika lapha khona ukuthi awusavumelekile usho ukugibela kule moto ngoba inopetrol kahulumeni ungenalo uphawu. Ngisho-ke manje indaba ukuthi
inkaba kayimunywe Hallelujah. uphile uJehova yena Yena yedwa. Yena yedwa. Hallelujah. awusadlali bala Hallelujah. le ndaba ukuthi hey Nkosi yami kuyoba nje kanje asikho isikhathi sokudlala nisekhona Amen. uyabona nje nina eline zokwanjwa khona bawubuze moli ngelilanga isonto lake liregister ngaphansi kwani ngikhuluma nani bonibuza ngizobengekho ngikhuluma nani into yokuqala nje bazonibuza liregister ngaphansi kwani wovela uthangazi ngoba ngempela wazangithi ngoba washo kunye ngeke usabuya bazolalela sisento yakhonza sayina la wena wena lapha uwezekile funda 456 sanibonana njalo ngifuna ukuba mude la ngifuna ukuxoxa le ndaba so ikhuluma ngelinye ilanga lisekhona le ndaba ubonisilo sivele emhlabeni siphethe impondo zewulu kodwa sikhuluma njengodrago bayezwa bonke indaba ende ngoba lento engikhuluma ngayo ayisenzi ukufika manje ngabantu abangakholwa uyofika abakholwayo kunabantu abakholwayo manje abazoyihambisa bayihambise ezikolweni la imfundisa Fundo 4:5 ka chapter 16 ekuzalweni kwakho inkaba yakhe ayinqunywanga 1 ngosuku lokuzalwa kwakho awugezwanga ngamanzi ukuba uhlambuluke awunjani Awugezwanga. ibuhlungu le ndaba yokuthi umzalwane akhoze ngagezwanga namazi kuzabe njani ibelithi iBhayibheli sengihlambulukile ngezwe ngikhulume kodwa ungahlambuluki funda awufihlwanga nakanye ngusawoti awusongwanga nokusongwa awuhakelwanga yisu ukuba kwenziwe lokhu kuwe uphathwe ngokupele lalela kahle le ndaba yokuhlikihlwa ngosawoti yini bathi awuhlikihlwa ngoshukela wakhombusa usawoti azihlali inambuzane niyangizwa usho ungathatha lezitsha zakwakho zombili uyishiye etafuleni lapha esingasawoti noshukela eseni kuyosakugcwela intuthwane lapho ushukeleni kodwa ngeke zigcwale kusawoti ngoba usawoti uyiphathelo kwakho awusondeleki Yebo. awudleki nawe kunezinto bawuhlikihlwe ngosawoti wezwi esingeke zikunama bayezwa bazalwane Amen. fanele uhlikihlwe ngosawoti Yes. umbozo ngamandla kamoya ingcwele Yes. amen Amen. bakhona bazalwane uselezinto ezizayo zikufica uqinile Hey, Nkosi yami. umkhona uJehova ungangabazi Yes. awufunda 11 lapha chapter 16 mfundo ngakuvunulisa ngezivunulo ngafaka amasongo ezandleni zakho ngakwenze njani ngakuvunulisa kuyoba ihlazo utholakala usihamba ngomu kanti uJehova mhla usindiswa wakuvunulisa akakuyeka uJehova wavunulisa uAdam noEva bonile ensimini aseyidini nilalele basana wawuhamba ngunu ungayiboni ukuthi uhamba ngunu kodwa mhla usindisa uJehova wakwenze njani funda ngakuvunulisa ngezivunulo ngafaka amasongo ezandleni zakho nomnaka entanyeni yakho ya
ngafaka icici emakhaleni akho namagenqeza ezindlebeni zakho nomqhele omuhle ekhanda lakho. Yeah. Wawusuhlotshisiwe ngegolide nangesiliva, isambatho sakho sasiyilinen ecolekileyo nosilika nemifekethiso. Wadla impuphu ecolekileyo nezinyosi Yeah. namafutha. Yeah. Wawumuhle kakhulu impela, wahlahlamela waze wathola ubukhosikazi. Igama lakho laphumela ezizweni ngobuhle bakho, Yeah. ngokuba laliphelele ngemihlobiso engangiyibeke kuwe, isho inkosi uJehova. Igama lakho lahlotshiswa labona umhlaba. Heba sanilalela. Uyathola istatus uJehova kubeke kuso. So uthi ungathi usubekwe lapha. Ibese utholakala ukuthi usholeke eshophi. Athi ngulubi igeso emaqethe. Yabuyela odakeni ngenxa yendlala. Amphindi. Ngenxa Yendlala. usuhlothiswa kanje. Wabukeka kanje. Wasiwa umhlaba wonke uthi umzalwane. Azoma uyazi ukuthi abathakathi bangakini awubatshela ukuthi usindisiwe kodwa bayakubona ukuthi umzalwane baningi nabane jealous nabake bakuzama ngemithi bakuthola uhlotshisiwe. Ngoba mawulele hayi ukuthi ulala ngoba kunjani, uthi mawulele imvunulo igcwalisa umbhede wakho. Yikho utholakala uphile kuze kube u-2026. Kade bekuzama baqabwa yile mvunulo uJehova kuvunulisewe. Bakhona abazalwane ngithi baqabwa imvunulo uJehova waqokisa. Ngakho uvumele ukuthi inkabi inqunu. Ungafani njengo-Akhani owathatha ey'ntweni ngenxa kuba ayinganeliswa ukuthi uJehova umenzile. Ungalenzi lelo phutha. Suvunuliswe kangaka uthola ibandla lisehlazweni ngenxa yakho. Uma nanini utholakala ukuthi ngangena kule nto ongafanele, ungenza uJehova uthi Nkosi ngiyaxolisa. Isikhathi sekho uyezwakala Jehova ngenze njani, uyezwakala uJehova akakubuzi ukuthi ukwenzeleni futhi awumemeza ukuthi ngenze ukuthi uvele inkosi ngithethelele bengazi bale iBhayibheli kuningi kade ezulu. Lasikhuluma ngomuntu onespeed ozazi ukuthi uningi engakwenza okunye asibalanga. Umcela ukuthi inkosi ngisize. Njena nje bengafanele. Yazi kahle ukuthi kungafanele ube umzalwane. Kodwa ngomusa nemvunulo kaJehova umzalwane namhlanje. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Unikela lo mzuzu wodwa. Ngeke ngiqhubeke nowesibili. Ukhethe kahle. Uyazi ukuthi uningi okwenzile asikutshelanga akekho okutshelile futhi kwaziwa nguwe. Kodwa emini uJehova ukhuluma nempilo yakho. Uyazazi sonke. Zaziwa nguwe. Baba uMntamo uzosithandazela.